candidate for this job. So, Mr. Mkono, tell us, why do you think you're a suitable candidate for this job? Yabona mlungu, dala ngizawalaza. Yabona mlungu, dala ngithwele ugodo olushungu intuthu. Yabona mlungu, dala ngizawalaza. Yabona mlungu, dala ngithwele ugodo olushungu intuthu. Ngithi qoqoqo emafemini, ngithi qoqoqo ngale icoco zami. Ngithi qoqoqo emafemini, ngithi qoqoqo abavulanga man. Yabona mlungu, dala ngizawalaza. Yabona mlungu, dala ngithwele ugodo olushungu intuthu. Awu, ukudla okungaka, ngilambile. Awu ngabe kuyadlala. Lethi siyonke ihlaza ba? Hey. Awu umuntu uzolala esisuthe namhlanje. uNkulunkulu uyangithanda. Mnandi ngapha. At least ngibashiyele ko. Dala ngithwele ugodo olushungu intuthu. Follow man we. Vulela masango nginge. Follow man. Nami ngike sithuba ngijabulisa umndeni wami, ngijabulisa ikhaya lami. Wewaswami. Granadilla. Hayi. Awu ngeke, hey. Umnandi omnje. Angeke. Hey bese ngifile inkemane. uNkulunkulu uyangithanda, Hayi. Hey. Yabona nje. Ayikho into emnandi njengogranadile, special wamahala. Le ndaba lo kuthiwa mhlabela ngamhla ngisisebenza nalana. Ugranadile. Umuntu ongazama nokwali nogranadile. Hayi bubhuti, ucabanga ukuthi wenzani? Ukwakho yini la? Awu sisamazwa abhlungu kanje. My sister ngiyaxolisa. Singaze ugroundeni ngenxa groundeni. Cela usiphumele. Pum. Hamba. My sister. Hamba. Yazi ugogo mangafica la uthi uzokwenzani? Hamba. Awu my sister ungaze ungixoshele ugranadile. Yazi lo groundeni ukuthi ebusuku ngeyozulali. Hamba bhuti, hamba ungasichazeli. Hamba. Ngalali man. Hamba, sicela uhambe. Ugogo ngifuna ukumtshela lezi ndaba, ngicela uhambe. Ugogo ngisho eThekwini uyafika ngisho ebusuku silele. Sisi uyangicela. Okay, ngicela ukunikeza imali ungangicela. Angifune imali bhuti, hamba. Ugroundeni uzokulimaza ebusuku.
Mina ngiyathandaza ophezulu yena ongigadile. Ingakho ungenile nje la ngokufohla ngoba uyathandaza. Ngicela uhambe bhuti, hamba. Yini ngathi gogo wakho la naye? Awufuni ukumazi ugogo wami, ngicela uhambe bhuti. Hamba. Hayi, bashayile namhlanje. Bashayile namhlanje, yabona? Ngidle ugranadilla. Plus lettuce. Nginilozo namhlanje. At least ngisuthi. Amla ngeke mina. Khona uNkulunkulu ophilayo mina. Nabo bangiloya hayi. Yikho lo. Thandaza. Hayibo.